Angeke ngibingelele babodokotela babesizojabula umfana umdleje ekhehle umzolo amancinisa ngisho futhi angixolisa iloku iqalaze njalo and ise 19 February 1904 suit number 1904 is dark room studio number 1. This is babodokotela 30 Albert Street in Durban. Babodokotela umela kwendabuko uyinyanga esikoleni. I graduated form 1. Yeah, this year I'm form 1. Last time form 1. Form 1 is standard 6, man. Yeah, I'm form 1, which means I'm grade 8 by qualification. Yeah. Better to be grade 8. Yeah, better to be grade 8. Yeah, manwakethe, this is babodokotela voices bojaba mfana umdleje ekhehle umzolo amancinisa ngisho futhi angixolisa. Lana ngifuna ukunika i-topic ethi TNT. TNT. It is tactical narcotic task team. I need to talk about that. Why we don't have something like that in South Africa if we do not. Uyazi ezinye izinto abantu bangishayela iqiniso engilikhulume bathi uyazodlala ngeqiniso. Kanti wena babudodelo njani? Njengamanje into engizoyisho. For the fact that when you yenze the teaching 3 years ago, your family is not happy about that. Your family is not happy. Ngiyakutshela. Ukufunda kwakho kuwenze ukuthi even uphathini wakho umkhona wakho njobe eshaya ama truck eqonya ephendula amafoni phambi kwakho una 4 years wayenza isociology una 4 years wayenza sociology nala manje usebenza he's breaking ukuthi ayikho into ayifundela hleli la ekhaya zokade ifoni yami manje abantu abaningi for ukufunda kwakho they hate you for that. Wenza ijournalism kuthiwa umbheke nje ufana kaXaba akasebenzi wethu ufundelana ku graduation wakho bangaka abantu basemndenini abafikayo bangaki kubazala bakho abafikayo usekupostiwe izithobe kuma socials bangaka abazala bakho abacommentayo ukuthi hayibo mzala nawe sesibona nje hayibo asizwanga akwenzekanga lokho. Your academic has caused foes, has caused enemies. Believe you me, uma ususebenza bathi phela kasiphe imali angithi usiyasebenza. Awusiphe imali phela usuyasebenza. Hayi ngoba becela imali, back insult, bayazi ukuthi akekho umuntu ofedile ithi uhambe ethola imali. Bayakwazi lokho. Ezinye izinto ngifuna ukuthi uzazi ngoba wena zikuphethe kambi and ufuna lezo zingakuphathi kambi izimvuzo yokufunda. Ukufunda kwakho you creating cracks ku relationship obukuyona. You creating cracks. You're literally creating cracks. Ezinye izinto ilezi ezenza ukuthi abantu abaningi bagcine bekikile ukusonta. Ngoba kunezinto wena usuzi understand ngoba wenze itheology uphuma eBible school ayikho lento eBible school lento enziwayo la kuleli sonto ayikho iBible school yamafutha ayikho iBible school ye-holy water ayikho iBible school ye-Saudi usuyayazi lento and uyayiquestiona manje because uya graduate with theology ayikho lento uzangiyifunda and for that isonto lizokumisa ngisho ukuthi ukufunda kwakho alone it will put fear kwabanye abantu because we are enlightened. Once you have become enlightened, abanye abantu they cannot longer merge with you. Abasakwazi because your standard it is at the bar. You understand things that were not supposed to be understand umuntu ofana now, but we know now you know all that. So very few things will be hidden phambi kwakho because we are schooled. Engisho ukuthi ukufunda kwakho ufuna wazi ukuthi awuzile ukuzoplease abanye abantu awuzile ukuzoncenga abanye abantu kwemukela ukuthi abakuthandi futhi kumele bengasakuthandi bayakusiza because you'll be able to identify people ozohamba na because you flocking with the J-calls you fooling yourself calling them abangani bakho abazala bakho yini no that's not like that ngoba lezi zinto lezi if we having a platform but we don't talk about these things. Sibona abantu abaningi bedla upoison ngoba bahamba nabantu ababancengile athi mase ngayi khona bazothi ngoba sengifunda ungayi uma benefunction ungayi vese abakufunela ukuthi ngoba if bekubulala wena ababulali wena awu understand
wena uya nothing uma ufundile. A person onyanywa kakhulu umzali wakho ukufundisile. For the fact kini kune graduate, they hate everybody ekhaya. But if bengabulala wena kuzofika graduate senizofana nonke. Umuntu oshawayo la kushawa umzali wakho. Owathwalela isibeletho sentatheli namhlanje uyijournalist, ayikho intatheli esigodini sangakini sonke. Esigodini sangakini understand igodi zangakini zihlangene zo10 namakhosi awu3 ayikho chartered accountant when I the chartered accountant. I understand ukuthi how important are you. I understand, and you dragging your foot on the ground, you're gonna get beaten by the snakes. I understand ngifundisile ngenyoka. Inyoka in order to bite you, it has to come closer to you and thereafter bite you. Njengoba ngikutshela wena bese ungithatha kancane as an advocate today. Esigodini sakini ozalwa kusona emakhaya le godi zo15 zonke namakhosi awu6 ayikho advocate. Wena wedwa advocate. Manje ezinye izinto ungazithatha sangathi wena uthela waka Shoprite. No, ezinye izinto iposition okuyona ibambe uma ngeqiniso. Mina ngiyikhuze kwasemakhuzeni endulune ngezansi. Amakhuze amaningi ke amakhuze. Kodwa mina kule godi engizalwa kuzona engidiphe kuzona engifunde kuzona. I respect the space engikusona. I can never be everywhere because emakhuzeni as a whole imina phela okwazi ukuthi abe inyanga enabasebenzi abawu17. Imina phela one asset ebmode blah blah blah. I respect the space engikusona. I can never be mingled with everybody because I treat myself as an isolated person. I'm unique. Now ke futhi imfundo yakho has made you unique. As I'm telling you now, you are the only chartered accountant with district yangakini. You are the only chief advocate with district yangakini. Akekho omunye. Manje ke ungathathi into okuyona kancane. Njoba uyipilot medics. Mina ipilot medics engiyaziyo eBergville yodwa. Kusifiswa kaHlongwane. Unkosi wakaHlongwane iyodwa engiyazi. Unkosi Blessing Hlongwane. Yona pilot engiyazi. Medic pilot udokotela ohamba ngebhanoyi osiza abantu uma kube kunengozi uyedwa. And thereafter mengikhuluma ngomuntu oyipilot medics eyedwa kwiBergville as a whole, that person must be treated very very important. Ezinye izinto wena awu understand ukuthi ukufunda kwakho separate yourself, it separates yourself from other people. But when you still posing threat to your life because we are still mixing yourself nalabantu, hlukanisa. Engisho ukuthi lezi zinto lezi sizolokhu sikutshela nje zona kancane kancane zizokuphatha kambi kodwa funa sesikhuluma. Sesikhulume. Ngoba njoba singazikhulumi, people they make mistakes that cost them dearly. Your academic has caused people to hate you. Yeah, ngangishayeke futhi. Ngoba ngitheni ngakhe emakhaya nithi how about ukuthi singakhe banana manje ngiyakutshela ukuthi ukufunda kwakho has caused people, good people. This must also be sound odd. It was me who said angizoyisho ke lento le. Lena ke ngizoyisho ke lena. Ufuna niyazi ukuthi enye into oyiyona iyawuloku zihlupha ngayo ngaloku ihlupha. Uyabona kuma relationships asikuwona. Namhlanje siyazipersecute. Kodwa funa uzibuze ukuthi indeed ushade nomuntu ongenamali kulungile ke siyabonga. Akushadwa vese nama accountant. Ushade nomuntu ongenamali oyizamelayo empilweni, but umuntu owakiyekayo nabakubo bathi miyeke ngoba wena awukho right. If indeed it was you who was wrong all the times in relationship, why are you married and your ex is still single? Angiqale phansi. Namhlanje wena ushade nomuntu ongenagama elitheni. Ongahlonishwa ngento etheni ayenzayo. Wahlukaniswa nomuntu ngoku-advise abantu bakubo ngokuthi yena wena uyabhede. Kuthiwa we mame iSouth Coast, thatha intombazana yaseSouth Coast. Hayibo wazi amampondo kanjani? Lapho ugana umuntu osegengeni Ndlovu ebeni naye imlaza nikhulisana ngayo yonke indlela umfice isecurity na balansana impilo. But usethatha initiative oba senengane ukuthi ufuna uyakini eHarding.
bathi abantu basegingini lova uyilapho amampondo likudlisile lempondo awuyilapho. And then ubizwa ngawo kamagama engeke ngiwasho lana, nihlukane naye ubhuti. Down the line 7 years 8 years nihlukene, uthola omunye umuntu ube nengane naye, akushade, akulobole, usunengane ezo2 usunengane ezo3 nale yangaphandle yodwa. And uRazo nanamanje akashadile. Who was wrong? Ngifuna siyibone ukuthi ngoba kunabantu abaningi namhlanje ukuthi mekuhlukana kwe-relationship babone sengathi they have to beg i-relationship ukuthi ayiqhubeke. Uma kuhlukana kwe-relationship, stop begging i-relationship ukuthi ayiqhubeke. Uma ngempela abasekhweni lakho Razo bethi umakoti wakhe akakiyeke ngoba kunengane oyihambe ngeqiniso, bathi akakiyeke. Angifune kabi uthithile, bathi akakiyeke. Nangempela futhi umakoti wakhe akiyeke Razo, kamnandi nje akiyeke, and uzama ukumchazela ukuthi hayi ngaya ngeqiniso lapha, but hayi ngoba ngiqethuka, yabamba. Hayi noma ngaba uqethuke kodwa waya ngeqiniso bla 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 bla. Yabo kuye niyahlukana. Mase senihlukene umuvela eJohannesburg, yena umshiya la eKZN ngoba ungowendabuko, ufike lapho yahlanza impilo, uyabuya futhi eMaritzburg ushanga enye ingane ekhanyayo yaseMpendle, uyasuka uyayitrowa lengane. Athi yabona nje kuyasho vese wakangithandi, uzange ube nesikhathi nosokungicenga. Awuzange nje uzinike isikhathi sami sokungicenga. Sekukumba usushada. Usushadile manje una2 una 3 years. Yena akashada ngangani ngoba phela wake kuso wena ukuthi wena waya ngogeqiniso lapha yana. Wamtshela ukuthi uyile ngeqiniso kodwa hayi ngoba uqethuka. Athi noma kunjalo nje kodwa ngicela sihlukane. Senihlukeneke usunengane wena ehlala ngaphandle na 9 years ngenxa yakhe nabantu bakho babemtshelile. Engisho ukuthi ama relationship esikuwona namhlanje ayabhidlika, and thina sizama ukwa defend into vese ngeke sakwazi ukudefend. Uma isinjalo iyeke, but it is not your fault Razo. Lengane na 9 years ithi ifuna ukuya kubaba bayo yona. Unamahloni emizekweni ibuye iphethe ngisho ifone entsha neskipa esibhalela amagama amakhulu. Ingane ibuya nebhola lokudlala ibasketball. Ithi makantu baba wenzani kuwena njengoba ungafuni. Iyahluleka ukusho ukuthi ubaba wakho aqethuka ngoba ingane iyambona indlela ubaba uma aqhutshwa ngayo. Uqhutshwa abafana abaningi le lokushini. Isibona abantu abaningi abakuthiwa omalume. Kodwa akasazokwazi ukuthi ubaba wakho waya ngeqiniso. Ngoba izomuthi ngoba wena manje abaklina nje lana endaweni. Engisho ukuthi ama relationship ngeke siwa defend kakhulu. Kodwa it is not your fault. Ngoba even today ikhuluma nje nawe Razo, ushadile, uhlele kamnandi noma isister, lawyer sister. Nanamanje akashadile. Nanamanje baya ngeqiniso abafowethu and abaqethuke kuyena. Ngoba bame beshayile nje bayashiya. Ngisho ukuthi if ngempela it was your fault, why your ex is still single? Zibuze lento ngoba manje wena unokuzijudge ukuthi mhlawumbe wa overreact, but izibuze ukuthi why nanamanje single. Ngoba lezi zinto lezi if we don't talk about it, it is going to worry us. Bakithi I am ubaba uDokotela bawesizwe ojabulile. Lento ufuna ngikhulube, not all people abathwele they are happy. Hey, ngayisho lento. Not all people abathwele they are happy. Indeed that they do have money. Bagrand enyuweni, bagrand labo hlame enyuweni. Tswempu bagrand. Uyabona usuke grand umuntu manje uphethe 200 ngoJanuary. Usuke grand umuntu njengamanje uphethe u20 kuyi-wallet yakhe. Yabo. Lento ufuna ukhanye ngayo ngoba ngathi wena ayilona iqiniso. Yayibona lento imizohlala ku-wallet. This is 35. If le mali izohlala ku-wallet kuwena usuke ukhanye. Kodwa uma ukuthi uthwele awukho happy. Abantu abathwele that they do have money but abanayo injabulo. Ngenzela ukuthi wazi ukuthi uma uthatha isithwalo you lose your happiness. What I mean by losing happiness, abantu abathwele abahambi bodwa emgaqweni. Abantu abathwele abangeni kwa Shoprite. Abantu abathwele abayi spa.
ngeke ubafice KFC chicken licken behleli phansi nengane zabo bedla. Never. Wherever they are going, ufuna baphelezelwe. Ufuna baphelezelwe. La kuthina kukhona imali, kubona yikho imali la. Kukhona into efakwayo la engafuni ukisho. Kukhona into efakwayo la engafuni ukisho. Uma efaka umuno uyawuncela umuno lento. La kule ikhwama zabo. Njobona bele beyiba wena uzuthi isibhamu uzuthi imali akuyona imali. Kunento lokho efaka isandla. Lento imisi uncelela umuntu wakhe. Bathweleke. Engisho ukuthi ufuna wazi ukuthi the day uthatha lo decision you lose your happiness completely. You become empty inside. You become very lonely. You cannot leave your house alone. Thina sihamba sogunda nokwazi ukugunda. Ufuna umuntu ozokugunda afike ekhaya awukwazi ukuya. Thina siyaya kwaesisodla inyama wena uyi. Awukwazi ukuya. Umuye ufuna kufonela kwa8 ku reserve itafula. Table of 6. Kuzodla wena wedwa laba abanye abantu bama bazoba ngenya bakugadile because uyasaba. We are no longer happy. Engisho ukuthi we as izinyanga we have to be careful ukuthi siphushele abantu ezithwaleni ngoba sazi ukuthi once sabanika isithwalo it is an exchange with his happiness or happiness. Siyithathile injabulo ke ngeke uphinde ube happy. Never happy again. Akekho umuntu omaziyo ngakini othwele umfice egarage ekhawashe washa imoto ngeke umfice. Akusondelwa kena. Umuntu usondela kuyena bafika insizwe ezo4 uthi sicela ume lapha bhuti omdala. Sicela ume lapha bhuti omdala. Abekho happy labo bantu. Engisho ukuthi ungayigijimeli into oyizothatha injabulo. Injabulo yakho is worth more than gold as long as you are happy. Happiness is not from dark but is from God. And a person okunika isithwalo removing something that you are given by God, the Almighty, the creator of the universe and the earth. That person is devil himself. Because he's removing what makes you happy. Abantu abathweleke abajabulanga. But I guess ikhulumeni lento. This is not politics, this is Babu Dokotela. I need you to tell me the truth on comments. What makes a person a foreigner in any country, or especially in South Africa? What makes a person a foreigner? Or a foreigner, anyone from Lesotho in South Africa is regarded as a foreigner. Okay, because he's from Lesotho, he's a foreigner. From Swaziland, he's a foreigner. What makes a person a citizenship of South Africa? That is a problem. Because a person ozalelwe la in South Africa, you regard him as a citizenship or still a foreigner. After staying in South Africa for 30 years, you are still a foreigner. After staying in South Africa for 40 years, you're still a foreigner. I don't know. I need answers. Because at the end of the day, Indians and whites are still foreigners. Because they are not called Africans, they are called Indians in South Africa. They are still called Indians in South Africa. Which means they are foreigners. But you'll never hear any violence facing them. But they're still foreigners. To be an African, it is a curse in Africa. It's better to be an African in a different continent, not in Africa. It is worse in Africa. It is worse in Africa because you are a foreigner. To you people who don't travel, I wish one day you can travel to other places and see how you become being treated in those countries. They respect you as if you've fallen from the sky. Certain things they do it for free because we're coming from South Africa, you're a foreigner. But in South Africa, a foreigner is our enemy number one. But that person must be black. But if you are in Italian, I can even work for you because I work for Italian. I don't work for a foreigner. You understand that? These things,
I don't know ukuthi sizozikhuluma kanjani kodwa kuyafona ukuthi sizikhulume ukuthi sinenkinga ukuthi what is a foreigner and what is a citizen ngoba sinabantu nokufuza ukuthi ngabe kade baba nobuzo base South Africa abana 15 years 18 years 20 years in South Africa kunabantu lana owazi kahle ukuthi even nawe ngathi wagoduka kanye naye one week in Phila ngase ngenzeki one week in Goma southeast of Congo DRC 1 week is too much in Goma very few people abakama double stories with glasses with swimming pools people bakama izinto abazolala kuzona manje abadlule manje badlule manje engisho ukuthi ezinye izinto ezenzekayo eSudan that makes them foreigners in other countries who cannot go there and being killed by Arabs. There are foreigners in South Africa and other countries as well. And okwenza ukuthi kube nzima ukuphila kwiborder yase South Sudan and Sudan 1 week. Border of Cameroon and Nigeria 1 week. We don't talk about it, but we have to understand what makes a foreigner, what makes a citizen. But who is a foreigner? A foreigner is an African, but a white man is a Japanese. He's British. He's British from England. You even wish to speak like him, but you can never be an English person. He's an American. He's from America, but he's not a foreigner. No, I've got a friend from America. You see all those people that are my homies. Because you're speaking to an American guy. Yeah, we are South Africans in South Africa. This is Babu Dr. Bayososo. Ngifuna ukuthi yabona lamakhandlela ngwabekela. Amakhandlela omsebenzi. I want you to go and buy leli khandlela leli. Le khandlela leli. Glana ngizokwenzela umsebenzi. Uma usutholele le khandlela, uma usungitholela iduwe ozokwazi ukuthi unqwaze ekhanda. Uma usungitholela ingubo emhlophe ozokwazi ukuthi ugqoke. Lana sizo invoker Nikita. Uzobhala la uthi Nikita 3 times 1 2 3 bhala uthi Nikita. Lana senza lo msebenzi lana we invoke Nikita ngayo yonke indlela. Mase sikunika ke zonke izipeleti zakhona amaqiniso wabhala eplangweni wonke. Njengoba njalo must have 12,000 rand sikunikezela lo msebenzi. Lo msebenzi lona ayisethile guarantee you that ungakwazi ukuthi ube nemali uphile impilo oyithandayo ungenasigubhu futhi ungathwalanga. Kuba le ithwaleni izigijimele azinisizanga. Ninomehluko nilahlekelwe injabulo yenu. This is Babu Dokotela telling you the truth. In South Africa sinento ekuthiwa effective. South Africa sinento effective. Sinento to car track. I understand ukuthi even imoto zamaphoyisa zine car track engatrackwa ama police station atrackwa private company. Imoto zamaphoyisa zinama car track. Izakhiwo zikahulumeni zifakwe ama camera operator ama private companies showing that private citizens or civilians can be very effective. Very effective. Imizi yethu njengamanje ifakwe itika sikatweni ama private companies. Very effective. No one comes near us because of that. Why can't we have what is called tactical narcotic task team from the civilians? Sibona ukuthi ama drugs angaqhubeka nadayisa because ama drugs adayiswa emalokishini ethu adayiswa ingane ezaziyo. Amaphoyisa azalwa yithina yengane zethu abopha abantu ababaziyo futhi. Okungenza ukuthi singabi nentithi bi TNTT indaba. Ngoba kungatshengisa ukuthi we are tired of drugs. Because most of the drugs by far now are manufactured within the borders. Chinese, they bring all the chemicals to manufacture ecstasy and other drugs. But if we as community can form what is called TNTT, believe you me, we will have no one selling drugs near us. Umuntu angakha ama drugs awabhema yena nezingane zakhe. Because we got what is called tactical narcotic task team. No one will sell drugs. But kukhona esikubonayo ukuthi okungenzeka but singakhulumi. But kukhona esikubonayo okungenzeka sikuhlangana leso umphakathi. Kwenzeke futhi. But this one no one looks at it.
But ake sibuke somphakathi singaba ne-tax team because sikwazile ukuthi sibe nama-gated communities of it is illegal in South Africa. And even now, imigaqo ivaliwe. Awukwazi ukungena lapha because there's a boom gate. Can't go. Gated communities. They broke the law and then still survive. And same people, abaseza government, bahlala kuloma estate. Bahlala kuloma estate are gated communities. Why can't we break the law and form what is called tactical narcotic task team in order to fight the spread of drugs? Because lendo siyenza thina ngobcelebrate. Siyenza ngobcelebrate. Angazi mina ukuthi singaba nomuntu oyedwa okuthulwa nama drugs bese kuthiwa into ekhona icontent le yanto le kaXolani. Just icontent nje la into kaXolani. Asikwazi ukuthi yena ngaba nepower edlula amaphoyisa ahlulwa yikwenza le yanto. Yini engabe informant amaphoyisa atshela amaphoyisa endaweni ukuthi kunento ukuthi just a content. Ake siphume entweni ezama content sibe entweni ereal. Bengikhuluma mina ngo-cut track laba bawo nama-content. Bafaka imotweni yakho baku-track bakutshela imoto yakho isendaweni ukuthi njengabantu bakwazi ukuthi bayithole ufuna uyirecover. Imizi nje wasikwazi ukuyibuka la emafoni namhlanje ekhaya ukuthi kwenzekani. It's not a content, it's real. Meaning that if we can form what is called tactical narcotic task team, definitely we can cap the sales of drugs. Siya kama-content la kube khona ubaba oyedwa nje kuthiwa nje ukwazi ukulwa nabantu bama-drugs. Ku-population of 70 million, kube khona umuntu oyedwa kuphela. Amaphoyisa awasakwazi nomsebenzi. Ngoba yena ngaba informant amaphoyisa watshela amaphoyisa ama-drugs akho amaphoyisa abophela abantu because they've got a power of jurisdiction. This is Babu Dota njalo mfana omhle nje akhehlana umzulu abancengisi. To love you all. Nibahle nonke siyabonga.